Inkonzo efanele ingqalabutho kwezokusakaza eyazalelwe endaweni yasemakhaya ePhatheni eRichmond. Owafunda wagogoda kwezobuthishela kodwa enephupho lokuba kwezokusakaza. UMphephetho's legacy will surely live on and it is up to us abadlula ezandleni zakhe to ensure that it is handled with respect, love and the care that he showed to them. Silahlekelwe kakhulu. Kodwa simvumele ukuthi aphumule manje uMphephetho, uyidlalile indima yakhe. Uchazwe njengomsakazi ohlonishwayo kakhulu. Kwavela ithuba elalifuna ukuthi ahambe ayothuthukisa ulwazi lwakhe phesheya. Wakwazi uku-identifya young people ababezothola lokho, so leyo nto isho umuntu ongazicabangeli yena kodwa kwaziyo ukubona ithalente kwabanye abantu ebese eyabathuthukisa. Ekholela kwi-talent. I-motivation yami yaziwa because of yena, wayenze wayezikhona yena. Ngavotela number 20 uBhodloza, kodwa uthando lwakhe, amancoko akhe, ayikho into obuthi uyayenza uMphephethe angayisupport. Uhulumeni uncome kakhulu umsebenzi owenziwa uNzimande ekuletheni ukuthula esifundazweni. Usebenze kakhulu lapha endaweni yase Richmond ekuletheni ukuthula between the ANC and the IFP. Ngakho ukufanele ukuhlonishwa njengabo bonke abanikela impilo zabo emzabalazweni wokwakha ukuthula nokuthuthukiswa kwesizwe. Umndeni nabangani bathi balahlekelwe kakhulu. Thank you for being the loving and caring husband in all the years that we have spent together. You stayed the same through the ages. Your love never changed. Sifuna ukuthi silahlekelwe ngoba bekuyinsizwa le ebikwazi ukuthi ngasonke isikhathi isifake nje ngisho amahlaya. Ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe nezingane zabo eziyisikhombisa kanye nabazukulu. Mlondi Hadebe, SABC News, eRichmond.